Ale ngibingelele wonke umuntu omusha kuleli page. Ngiyathemba ukuthi abantu bayasifolowa lapha ku-TikTok, Sichaza Amaphupho. Ku-YouTube Sichaza Amaphupho. Bese ubuza umbuzo kwi-comment sizokwenzela ividiyo yakho. Khona obuzile nje kwi-comment wathi ilumbo liyini? Ake nje namuhla sikhulume ngalo silichaze kabanzi. Ilumbo ilapho-ke osuke ulumba, ilapho usuke ufaka umuthi kumuntu osondelene naye, noma ngithi-ke othandana naye ngokocansi, ngenhloso yokuthi-ke oke walandela ngemuva abonakale ngombala nje ngqo. Kanti-ke lowo muntu kuthiwa-ke ugulela ukufa, okanye-ke mhlampe afe uma-ke egcina-ke ngokungalutholi usizo. Lapho-ke kusuke kuhlanganiswe khona amakhubalo athize, nemithi nezilwane ezithize eziyingozi kakhulu, futhi-ke ezinobuthi obuyingozi. Kube khona-ke ilumbo lomeqo. Leli lumbo-ke litholakala ngokweqiswa, uma weqiswa lona nje phansi. Nakhona-ke kuhlanganiswa imithi namakhubalo athize nezilwane nje eziyingozi, bese kuvuswa ngemithi. Uyabo? Kahle kahle izinhlobonhlobo zamalumbu ziningi alikho lodwa. Kanti-ke okubalulekile nokumele ukwazi ukuthi ilumbo liyelapheka noma ngabe lani, njengoba bengishilo ukuthi ahlukahlukene. Koda-ke lizodinga umuntu okwaziyo ukulapha, okwaziyo ukulapha, hhayi umuntu ozokukhohlisa adlale ngawe. Lona liyelapheka. Ngicela ukhomente usho ukuthi ngabe iliphi ilumbo udinga ukuthi-ke sikuchazele lona kabanzi. Noma-ke uma udinga enye ividiyo sengiwachaza nje wonke amanye ngiwahlanganisa, shona kwi-comment sizoyenza leyo vidiyo. Kanti usangabuza noma yini-ke odinga ukuyazi, ngabe yiphupho nokunye okuningi, sobe sesiyenza ividiyo sikuchazele kabanzi. Nisale kahle, ningakhohlwa uku-subscribe.